Holy shit. Hey. Come here. Hey. What up, YouTube? It's your boy Usmazi, and this is the intro of one of the exciting episodes of Uyajola 99 Rooftop Series. It's your boy Usmazi. We're about to go do the job. At the same time, today is my mom's birthday. We got cakes here, and we got a very important message from Kuda. Yes, he wants to say happy birthday to my mom. Yes, yes, sir. So, happy birthday, Mama. Yeah. It's Kuda, sir. Yes. Alongside Smash TV, alongside that. Yes. Yebo. Danko. Happy 45th birthday, Mama. Care. Sharp. We love you. No, smart about Coco. Yeah. So parad. No. Ha, smart. You. Get cheat, one note. I get cheat. Ay. You. Pamungas pamuze gyobhala la. Why, dog? Why? But anyways, man, thank you for the support out here. Thank you for the age is right. YouTube na manje yabona idatha hlezi nalo. Manje hey, iswa. Yazi manje ngama ngikekiswa lokuthi sengiyakubona and manje kubuya konke lezi lezi. Ina manje nganokuthi indaba nje ngiyacabanga ukuthi ha elelo uzazobakhathaza ke la ngakubona musukhathaza nabantu abasethafa liphili yeah lo vakadlali ke lona sisikhona la seemelo dog. What up, YouTube? It's your boy Usmazi Rooftop. Sebona ukuthi ubani ubhizi nobani umuntu kabani. Guys, ngimeno my sister kada my sister uyakhala ngimbona ngaye la kuma WhatsApp, ku Facebook, ku Instagram. My sister ubani kama? Ayanda awubatshele mfethu ukuthi usuka kuphi and why ubhalela ishow? Ngisuke eRmelo ngibhalela ishow ngokuthi indoda yami ngichisela after 7 years and ayilala endlini sometimes yafika mangithinta iyala angazi inkinga yayo ne okay nayizwela bafethu after 7 years my sister. Yes, do you guys have kids? Akasinayo umntwana sinayo. Yeah. Okay, so umuntu wakho ubone ngani ukuthi manje lo muntu lona mfethu ngathi sekaqalile manje uyachitha wenza lezi zinto ezinga understandeki? Maka nami ngihlala efonini angimazi inkinga yakhe mangimkhulumisa ngeke ngayibona intombazane ku Facebook mangimbuza ngayo uyalwa angimazi inkinga yakhe ne. Yeah. Okay my sister, so umbuzo wami owugcina bafethu ngifuna ukuthi nawe lapha emakhaya watching this video right now ubuze nami lo mbuzo lo, are you sure ukuthi lo muntu lona sem expose my sister? Angifuni ukuthi mangibuya la uthi no Smazi umuntu wami ngiyamthanda lona siyiyeke le ndaba yabo izinto enjalo. Are you sure ukuthi sem expose lo muntu? Sure. Usure my sister? Sure. Bafethu, it's your boy Usmazi Rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. My sister is sure. Let's go do what we do best, of which is what? The investigation. Bafethu sibone ukuthi ume out wenzani. Rooftop siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. My sister, mangibuya kuwe uzobe sengikuphethele yonke i-file, yonke i-evidence siyamngena lo mjita. Ugrand. Okay, ngiyabona. Awavayo endlini sister. Danko. Bafethu, let's do what we do best. Let's go do our investigation. Danko. What up YouTube, it's your boy Usmazi Rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani mfethu. I am back nani ne evidence. This is after the investigation ngizokhombisa my sister bafethu. Unfortunately the boy is busy.
Sengishayile ispan sister. Sondela ngikukhombisa. Bafethu we are here kuyabanda sister unjani? Ngiyaphinda. Angitshela umgcine nini lo muntu wakho? Ngigcine last week. Last week. So azange abuye ever since. Azange abuye. Esani my sister ngihambile ngashaya isipani ne. So manje ngifuna ukukhombisa ukuthi kwenzakalani ngicela ucheck kana. Akusi umuntu wakho lo? Intombazane yazi? Angiyazi. Awuyazi? So uthini sister njengoba ubona kuso umuntu wakho mfethu it's quite clear ukuthi ubhizi uyakujolela uthini wena ufuna ukwenza njani from here because mina ngiyazi ukuthi labantu laba bakuphi right now singahamba sekibo if ever wena uthi sekibo uthini wena sister Yeah ngifuna ukubabona ukuthi bakuphi benzani ne okay bafethu nizwela sambe sister asambeni sambe sister ngikhombisa ukuthi labantu bakuphi it's your boy bafethu akazi sishaywe icyclone or what it's very cold and umuntu wakho la khona uyafudumala wena ula yebo lento le asambe sister oh shit Holy shit. Hey. Come here. Hey. Sayibona ukusani kwenze kimi. Emapepeza urelax na iziphi maye wena ufike njani? Ufike njani? Ufike njani? Uyangifela. Ngigcina last week mina endlini. Last week ngigcina wena uzobhizi nengintombazane. Into mawuyenze into engibhizi ngayo. Ayikho into engibhizi ngayo. Alahla yimi lesleep. Whoa. Yimi lesleep. Yima. Whoa. Ubhoda. Relax sister. Awuthiyami. Ubani lo? Umfazi wami wena. Mfazi wakho lo. Yona ngapha. Ngabe mina chiki yami. Oh mina. So ngapha. Oh shukuthi side. Yeah. Oh boya ngitshela nini wena ngisayithiki yakho. Boya ngitshela nini? Boya snack sister. Bengazi mina bengithi ngiwami ngedwa dwa. Sina 7 years nalomuntu usijola sinomntwana. 7 Wena years. ufike njani? Ufike njani? La ufike njani? Njani sibhayishola 99. Azange Azange singedebheni. Nathi ngifuna ukubuka wena ukuthi uphezu kwami uphi umqondo. So la awuthiyami uyamfebela lo sisi after 7 years awuthiyami sikuthola kada just because Yimi kahle yimi leslima yimi ngenze weslima. Maye wena ungibizela ama camera wena. Ngibizela kufuna ngenza njani? Ungibizela ama camera. Mina ngikuthanda wena business nginto amazana. Ungibizela ama camera. Yimi leslima mfandile. Yimi leslima kahle. Maye ungibizela ama camera. so sister yima ngicela ukubuza namuhla manihlangana uthini uyakutshela ukuthi yena ufree Hayi vele ngimazi afini. yeah Ngitshentshi ukuthi uhlala nini. awuthiyami wena ubhayiziswe ukuthi uma isisister uye eDurban ne wabese wabona ukuthi ngcono ubize ngapha Ya ungitshela ukuthi uye Durban phela ngisho. Yinto engcono kusho. nayi iDurban seyifikile ke manje sekuyi Durban jam manje Yiyo le nje. sister wena unesikhathi singakanani ujola nalo mjini Dala sijola sinomzwe. uthi ubani igama Umzwe. wena igama lakho ubani Igama lami. Yes. Igama lami ngamahle. bungazi ngalo sister lo Ngimazi ngiyaqala kumbona. so awuthiyami wena kahle kahle ubadlala aboyi2 Wena into oyibonayo into oyishoyo. no phela makathi akazi nesho my sister no sister akazi ngaye shuthi wena kahle kahle ubadlala aboyi2 umseleku awuthiyami Ungimseleki. yeah Yayibona lento oyenzile. Yini into engenzile? Yayibona into Yini into engenzile? Ungibizela ama camera. After 7 years uzongenza islima intombazane le angiyazi lentombazane. Sukalela ngisuka khona ngizele lo ngifuna ukubona ukuthi yini lento. Usukaphi? Ngisuka endlini. Kanti awusuke eDurban. Hayi, alithi yona Durban lebo ufuna ukuyibona nayi. Lapha ngiyakhona. Yimi leslima kahle. so sister wena umisa kanjani masekuso njengoba ubona ukuthi umuntu wakho nawo chithela ngananga usisi Amazi sikamasi wenza njani ke akathuzele ukuthi ushuza ubani? Hey gibelo oyithandayo. Ngiyangithandayo. Gibelo oyithandayo. Because uthini? Gibelo oyithandayo. Ngisho ngitshela ukuthi eDurban wena eDurban. ITurban nisebona ukuthi ngithini. Durban ngizongizela nama-camera uthi uye Durban ngizela nama-camera. Dala ngakubona ukuthi angifebela Mzwandile. Mzwandile dala ngakubona. oh Mzwandile. Mzwandile awuthiyami yima wo Yimi leslima. Oh. Awuphizi ngendoda yami. eh Uphizi ngendoda yami. uchaza ukuthini uthi mawuthi wena gibela ithandayo Akagibela oyithandayo ngisho ngitshela ukuthi eDurban eDurban. oh eDurban le. uchaza ukuthini imani bosisi
endoda uyibambe bantu bakho bayenza njani manje bantu bami lapha akusibakho kanti abantu angeke ngibambe bantu ungathi bantu bami mfethu uyi-1 umuntu wami la muphi umuntu wakho la nawo umuntu wami uthe uye eDurban manje lo ufuna ubani ke wena awuthiyami ufuna ubani awuthiyami Chuza uthi ufuna uba ngathi udidekile manje ufuna ubani awuthiyami la bezokhona ukuqhubeka ngempilo yazini okuyiwo ngibafuna boyi-2 boy2 ngibafuna boyi-2 sister uthini wena makasho so ngangivumi mama yasiyeke sister wena uthini makasho so mina hayi mze akasalini intombi yakhe Yeah. ajole nayo for 7 years ndaba mze hayi uthini wena so yamiyekela manje hayi angisamfuni uyangiyeka wena mina hayi uyangiyeka thank you so tanki ngapha hayibo into yenzile hayi kuthi khona engenza bekufuna kona lokhu azi naye ukuthi ujolana maye wena sister uthini uyaqhubeka naye lo mthetho hayi ayikho into engizoqhubeka naye Yeah. 7 years ngijolana naye azongifebela nami ngiright ngaye akaqhubeke naye lo shuthi usala uyi1 awuthiyami phela nje ngisale ngiwa ungayizi into yakho maphela hayi awungayizi phela grand shabona kahle kahle uthanda ubani awuthiyami akusafuni amasafuni mfethu ngithanda umuntu wami mfethu angisafuni ngithanda umuntu wami umuntu wakho lokuthandayo kahle la umuntu wami oh mina ngithandi mina bowenzani ngapha kuma sister nganga ngapha kuma sister umabhebeza phela uye eDurban ugangala kimi nje ngekhoka lentombi yakhe iye eDurban wena kungangela kimi khwelane nami yes yani manje sister angazi uthini mhlambe nanga umuntu wakho ngingahlala phansi nizame ukuyilungisa yebo indaba angazi uthini wena sister na soyilungisa mara hayi phambi kwamakhamera soyilungisa hayi phambi kwamakhamera uthini sister wena ngoba mina ngibizwe nguwe sister okay nami ngiyafuna ukulungisa izinto mara ayizange ngiphathe kahle lento ayenzile sure yeah maye uthini you are willing ukuthi umnikeze mhlambe ithuba ukuthi akhulume ayisho lento afuna ukuyisho sure yeah yeah ngahlala phansi ke mosinikhulume sister akuna stress hlala phansi sizokuthi uthini ume out hayibo awuthiyami uthini wena hlala phansi ulungisa izinto noma isister hayibo into enjalo into right leyo mara hayi phambi kwamakhamera uthi awufuni phambi kwamakhamera hayi phambi kwamakhamera maye mina ngivaye uthini wena my sister yeah sokhuluma soyi2 so usala la ngishiya la manje yeah okay asambe camera crew let's go bafethu usho sister ukuthi uzoba safe yeah ngizoba safe awuthiyami ungaqala umphakamisela isandla sister ne angeke ngimphakamisele awe eksema mfethu ithi your boy usmazi sifikile kada my sister uchoose ukusala ukuthi azama ukukhuluma ne-out yakhe they don't want to speak on camera bazama ukulungisa izinto whatever they doing. Please make sure to like, subscribe, comment and share this video with your friends. The king is back. Rooftop siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. Danko.